Sister ukhuluma kanjani singakasho ukuthi amen? Ngiyaxolisa. Cha. Bekulo uyafaka yonke lento. Uyamazi? Wait, sister Uma namfuseka kuyanathi lo. Wezami. Lalela la sifebe. Mbona? Ngisacela ukubuza ukuthi yilo leli thempeli la kaNgwenya leli. Yilo brother. Ilona ne? Yeah, yilo. Hawu sesizafika. Siyabonga Amakhamera. cha ahamba nami angithi besibheka ithempeli lasekhaya mina bafo sure mfethu sure mina ngujini hayi ngeke sidwe angidli namhlanje size ethempelini ngeke sidwe sister ngiyaphila kodwa ya ngisacela nje ukunibuza nje a few questions I thought the guy was running the relationship. Did you see how aggressive he was? ngeke sidwe sister ngiyaphila kodwa Puller. Yabona ukumdonsa kwakhe just said everything like no I run this you listen to me. ngeke sidwe sister ngiyaphila kodwa ya ngisacela nje ukunibuza nje a few questions ningadini ngiyacela awuthi hlisa umoya siswami ngiyaphila kodwa ngiyaphila mama zobani kami Phumzile uzonakala abantu cha mfethu ngilalela ukuthi ngitsina ngiyini usibona ulako lingaka ubani igama noma brother Nkosinathi ngijabula ukwazi Nkosinathi mina mfethu nguKing Change bengifisa ngicela unibuza nje a few questions sister bese ngiyantetela nihamba Nkosinathi ingabe wena no my sister nathandana siyathandana showcase so ungathi yini mfethu mhlawumbe oyithandayo ngaye mfethu yabona manje sobuza into engeke ngiphendule Mtshele kade uthanda lusoni ngami ngiyakuthanda sithanda sami yazi ukuthi nami Mtsheleke phela ayikho into engizoyiphendula Brazil kodwa yena uthando lakhe lami naye linkulu lokhulu siyela namhlanje okay power to that wena sister ungathi yini oyithandayo ngo my brother ngithanda konke umuntu okrent uphethe kahle ne umuntu style futhi style nemali ubala lolo kukuphi emakhaya my brother emakhaya kaka eMpumalanga eFountain big up to Mpumalanga eFountain bafethu King Change umamazene emakhaya kaka kuphi Ophongolo awusuka ni madoda iNPG angithi This is a Mkhaya relationship. ngiyayikhumbula no power to that so ngifisa ukwazi kuwena my sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti 99% ne 1% umisa up now beceleni wena sister wena in a scale of 100 ungathi usithemba kangakanani mina myself wena yourself 100 yes 100 wena Shosho yes 100% okay ukhona nomunye umuntu mhlawumbe ohlekisana naye ngaphandle ka my brother no uyena kuphela Sunday kuphela awu mamazi it's Family King njayami mfethu in scale of 100 wena ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho 102 wena usithemba kangakanani in scale of 100 mina I'm more than like I can say 200 ukuzithemba wena yes 200 thank you yes Shosho my brother usho ngalento eshoyo And he's looking down, he's not confident, he's not even looking him in the eyes, he's sure. umqondo sure asaqeda ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle ka mamazi mawuthi mhlawumbe nenkinga akekho vele nje like ngihlezi ngibhizi so akekho umuntu engihlekisana uye nje kuphela yena kuphela ne endiyamncanywa ne uyazi naye ukuthi nanginaye ngijabulile power to that no ayikho inkinga ngiyanijabulela and nginifisela konke okuhle kwe relationship yenu bhuti wami ngiyafisa nje nawe ukuthi mfethu ngithandane kahle yonke into yenu futhi ibe right ngicela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda bese ngizonitedela ngalo ngicela umuphi yakho umtshele nje ukuthi you will never know maybe this is a dangerous hug usuqedile nazo ngisacela sikhuleke ke bese ngiyantetela okay Father, dear Father of King Ginger, Father of everyone, Father of the King on its own King Ginger, ngicela ukuthi ukhanyise le relationship ibe kahle izinto zabo ihambe kahle ngisacela ukuthi bangabi nezingxabano kodwa bathandane bangafebelani kodwa bathandane bangahlukumezani kodwa bathandane Father mbathi What's funny? isa le relationship ngesandla sakho in the name of the mighty Lord hallelujah Chris baba Chris cream dala cream kumayelana nani kanti Akade nokuthandaza wow amen sister ukhuluma kanjani singakasho ukuthi amen ngiyaxolisa cha awulum bona seli serious ngiyakhula hawu khona
Bethu yabona ukuthi lo mthandazo ushuthe ngeke usafika ke khona. Uma isister ngahle kanjani kusathandaza? Useqalele lokusonta. No akasonto besithandaza sikhulekela i-relationship because ngiyayifisela le relationship yeni ukuthi ibe right. Siyabonga. Ningabantu aba right my brother. My sister bosevele wayimosha lento but akunankingi. Konke esiyenzayo le kuthiwa loyalty test. I-loyalty test it's whereby you switching phones for 60 seconds wena bhuti wami. Wena ifoni yakho umnike yena ukuthi a check ukuthi ku WhatsApp, Facebook na ku Instagram. Ufletha nabo bani. Nawe sister umnike ifoni yakho. Ngithi wena sister angizwanga awuzwakali mfethu. Angithi wena sister awufeba. My sister ubona isipokwe. Anginkinga mina. Nawe my brother ngithi awufeba kunankinga. Mina leyo game angiyidlala. Iyiphi game manje? Lesidlalayo angiyidlali mina. Okanti kuyadlalwa la. Kuyadlalwa la. La siyadlala. Ngicela sambe ne. Ngicela sambe. Hayibo. Awu, kayini manje? Yini? 30 minutes. Ngiyathemba ngithi nawe uyangithemba. Mina Mina nginenkinga. nginankinga. Manipulation. Akho ke manipulation. Uyangena ke manje awusena choice. Yeah, let's phone yakho na sister simbonisa ukuthi asinankinga. Let's. Danke sister. Letha. Nginenkinga. Indaba mfethu. Manje le. Awuthi ngime lapha nendawo mtetele. Yeah, mtetele. Siloku mbamba kakhulu. Sister right angithi. Now my brother right. Sharp. It's about that time it's going crazy combination soqala ifoni yakho sister. Ngilungilela. Ngisheshisele futhi. Danke. Ngibela. Ngatatazela. And it's already shaking. It's been shaking. No, what's up? iPhone na le game. Okay, wo. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la lezinye itititi la ungitshela ngoba yizo bezidla umuntu wakhe yezwa. All right. We on WhatsApp right now when we are about to type the Trandis in the name of King Ginger Father Lord. Amen. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Abakushiyele nona sister. Sorry ngathi ubamba inhliziyo nawe. What's happening? What's happening? Ngoba umuntu right kanje mfethu. Sure. Wathuka manje. Akuna next. Akuna next nawe uveli ne? Oh thani I love you. Awa. Uqalazana kangaka. How? Akuna next nawe uveli ne? Oh thani I love you. Abakushiyele nemntakama. Sure. Angazi phela manje. No. Awuveli nawe lapho. Ay kuvela mina nje kuphela la. Okay. Thani I miss you. Ufake iheart ebomvu. My sister's shaking. Look at her. Sister walokhu uthe show kwenze njani? Yo, uthi nginomuntu osanda ngimisa abe ngishela yo. Yo, Nje ngazi. Umuntu oyedwa nje kuphela. ubani? uMorris. Why uthi I miss you kuMorris? Mina, Wena. mina uthi miss you, ngicela ubheke kahle. Please. She's so manipulative, guys. uMorris buka but uMorris uthe I miss you. Wayesethi yebo mo. Indaba umbize ngomo Morris. Umuntu okushelayo futhi yabo nje. Manje uyamnika umuntu omshelayo. Into engathi buka kahle nawe. Ngicela ubheke iconversation engasenhle bheka. Bheka ke. Yeah, bora. Kukhula ngithi khona ngiyamthanda mina. Okay. Delete lapha put sex. Guys, ummanipulator wamqeda. Umanibuka uthukile nayo hayibo isebenzile lento. Ummanipulator wamqeda. Icela sex kwena bhuti. Mhlawumbe akubhalela athi kombera sex. Isindlulile uMorris just like that. Just like indaba uMorris engekho blocked. Wow. Sometimes. Next. Ne? Yeah. Thani come outside. Next. Faka i-emoji ebrinjolo. Delete lapha. Faka i-emoji ebrinjolo. Faka i-emoji epentshisi. Angaveli uMorris. Faka i-emoji yamanzi lawa athi hlwa impophoma. Bebona uyafaka yonke lento. Kanti kumele yenzeni? Akuna next. Uyadlala Facebook. Lona siyamsola. Indlela manipulative ngazo Transform your business with Yellowfin Data. Siyamsola this one is a pro. We pro at this thing. You won't just catch her easily this one. Facebook. No. Uyadlala Instagram. No. WhatsApp kuphela. Uzezwe njani njengoba umbona ngathi uthembekile mfethu ushelwa uMorris kuphela and uyambona uMorris ngathi uyayifathuzela. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Uyajabula ukuthi uyashayelwa lo muntu efonini uyam-entertainer lo muntu. Lo muntu uyachitha clearly bro ukuthi nje uyakwazi ukufihla mina ngisho lokho ngicabanga Ukuthi
understand ngami. Sure. And it really shows ukuthi umuntu oloyal njengoba ngoba angije ukuthi uzohleza loyal. Nenhlanhla uthama uthole imama ke la vula ke nawe khona sobona Ukwazi ukufihla ndoda. imama nalo lithola ibabazini Yebo. sister ngatatazele yazi Okay. take it easy Shaking man. na WhatsApp mase ngithi type la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yize ezobe idliwa umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis baluthi ngiyakuthanda wasempumalanga lo bani. Yeah, impumalanga ngiyazi. Ukuthi uyahleka lapha lo muntu uthukile. Yeah, impumalanga ngiyazi ziyathaza manje bahle phela sesibasempumalanga and banenhliziyo ezinhle. Nkosi. Ubawuzama. Awuzama uyazi ukuthi lo. Nkosi ubawuzama. Sister ungamemeza ngicela ungalo. Ubani uzama? Uyazi ukuthi lo ngisebenza naye. Sister ungalo. Ngiyacela ungalo. Usebenza naye. Nkosi ubani uzama? Ingane yabuza ubani uzama? Uzama lo ngisebenza naye. Manje nisebenza kanjani mase nizothi I love you to each other pho? Ngicela ungithayiphele lapho uthi sex. Sibone ukuthi uzama uyavela yini. Ungithanda umuntu wakho mncane. Ngicela utype uthi sex sibone Manje ubhuti wakho omncane. ukuthi usisomdala umthanda njengobhuti omncane ubafu Nkosi. Kuvela mina. Kuvela Uvela uzama. Nkosi iphendula ke mfethu. Ngicela uyikhuluma naye kahle sister uyakuzwa. Nkosi uyangitsholela. Angikutholeli ngeke. Hayi into yenzayo. Yehlisa umoya sister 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 Ngizochaza chaza nawe phela ngoba manje sister abone manje akwathi like lo muntu like sita close yabona so Close. Ngicela ubuke. Ngicela ubuke. ni I close don't guys. know whether uzomshaya noma uzophatha heart attack lo muntu. Indlela aphefula ngayo is not convincing. yabona so Close. Ngicela ubuke. Ngicela ubuke. Ni close kanjani mfethu mase nizokwenza na kanje mfethu. Nkosi lo close lobo bunjena Nkosi mfethu. into yenzayo. inkinga nama ngikhona ukuthi ngathi ngathini Kanjani? so Kanjani? Buka manje ukhalisa sister ungakhala ungamkhaleli uNkosi ngiyacela. Nkosi kwenzakalani mfethu? My sister khala manje. Awazi na ukuthi wenze njani uyamthanda naye uzama. hayi ngithanda yena Pho buwenzani nozama? like kahle bengasinto ethithini yabo Xolisa phela mfethu khona nizokwazi ukuthi nilungise. Sister usamthanda ngizweni my brother. Ngiyamthanda uNkosi ngenhliziyo yami uyazi. nami ngiyakuthanda uyazi ukuthi akekho umunye engithanda yena ngaphandle kwakho Nkosi into ngenzela yona. Nkosi shona but mfethu. ngithe sambe from the first place No, labantu sebasilungisa No Nkosi. Bani uzama. Ngifuna ukuzama mina. selungise Nkosi wena ngabe uyaxolisa endlini yabani? Uhamba nami. Endlini yami. Ngabe uyaxolisa khona uzoqhubeka kuhambe naye. Nkosi. Cause uzophelela endlini kazama mawuzokwenza kanje. Nkosi ubazama. Ngizoba uzogcina Nkosi. Hayi bo sister phelela endlini kazama mawuzokwenza kanje. Nkosi ubazama. Ngizoba uzogcina Nkosi. Hayi bo sister Uzogcina Nkosi. yabona seniqalile lena hayi bamba zama. Hawu. Mfethu wena Nkosi into engabe uyayenza mfethu cela uxolo mfethu ku my sister uyazi ukuthi unyawo lakho lishelelile ube nephutha wayithola usufeba nozama xolisa Nkosi ayikho into ngeke understand mina ngathi ngikhipha ukuthi ngikwenze sister sister ngithe sambe from the first place ngithe samba ngisho ihlisa umoya so wena sister njengoba ufuna ukumbamba ke ngoba usamthanda ngithi ngiyamthanda Nkosi. okay ke Nkosi ixolisa ke so ungalwi phela mawukuthi usafuna ukuqhubeka naye ungalwi ngiyaxolisa ke kube iphutha ke nangoke ngiyaxolisa kube iphutha uyazi Iwe manje. ukuthi besinenkinga Ulalile vele. Vele lalile Nkosi. condom eclist nisebenzisile eclist condom sisebenzisile mara kube Balalile. Ngizokuthemba kanjani mina uthi usebenzisile? Ngicela umfonele. ya mfonele Ngicela Nkosi umfonele Nkosi. mfonele kiphone Uyazi mina ukuthi ngikhona. Mina uyangazi mina. Ngicela umfonele manje. Yeah. Ngikunika inamba yakhe futhi. Ngicela efonelwe yimina. hayi ngizokufonela mina Kufanele uyena. dala inkinga amazi ukuthi uzama umuntu onjani ma hawu uyamazi kanti hawu Nkosi ufuna ukuthini kumina? hawu ma Calm down my sister. Uyamazi. She needs to calm down. Wait, she needs to calm down. sister musukule Yes, calm down. musukule ngikutshelile Letha ngibone number wena. ngixolisa xolisa ini qamba manga la ngiyaxolisa ngani wenzeni njengoba uzixolisa ukulala nozama kaningi I phindelela need 2 security guards, not 1 here. I'm telling you. ha
Nesizwe phela ngani wena udlala ngathi la. Yeah. Letha ngizoyibhalela mina le number. Ngicela Ima sister ngizokhuluma nawe relax. Oh. Ufika sinemi hey. ingakho kwenza nje ingakho. Ima sister ngiyamfonela. Sodlala wena la. Hey mbuso lokukhala nawe. Oh. Mfethu. Hey nawe mi. Na yaringa sister. Ngicela ngifuna ukulalela kahle. Yeah, khuleka. Mfethu uzomela ukuthi umtshele nizamutha usamfuni mfethu. Nami ngizomtshela futhi. Yeah. Kunjani The kama? worst thing that could happen right now uthena akhulume noZama intombazana, that would be crazy. Sure. Sister bani? Nathi. Sure sister nginonathi lana. Unathi unomuntu wakhe unentombi yakhe la and unathi ufuna ukukutshela ukuthi asakufuna umtshela. Mtshele. Ngikhuluma nobani ngandela mina? Mtshele ukuthi uwe ukhulumayo. Unathi lo angisakuthandi. Akasakufuni. Ubale ngikhuluma naye. Uzama. Ya uzama. Wezama. Wenathi. Wezama ukhuluma nami fuseka ke nathi lo. Wezama. Lalela lawo Sifebe. That's when you lose it all uthini? Lalela lawo Sifebe. Alongithiwa indaba eziyengqili wena yezwani. She should come Tired of old school market. Akasho in person, angasho over the phone. That's crazy. Kamili strong kabi lelo. Angasho over the phone. Awunika leyo ndoda ifone. Khuluma ndoda kufuneka wena la. Ndazithanda abafazi dominant eh? Because lo mfazi uyamdonsa, lo mfazi tells him to do whatever she wants him to do. Nalo sefonini uthi nikeza leyo ndoda leyo ifone, akasho nikeza Indaba eziyengqili wena yezwani. Awunika leyo ndoda ifone. Khuluma ndoda kufuneka wena la. Kusenika leyo ndoda. Nangu. Nkosi. Zama. Wezama akasakufuni. Mara asiya ke soyikhuluma nangifika lapho ne. Uzokhuluma sayapi? Lo mthetho yamosha, lo mthetho naye. Singabi. Uma ngisasenda lona wena nathi njengamanje ngiya 5 minutes ukhuluma la yena usula endini ngiza. Endini ngaba? Nginga la endini. Wezama. Ngizomhlanyisa. Unomunye sister unathi uyajola nathi ngikhulumele phela akajoli unathi unomuntu wakhe mina umuntu wami unathi akajoli mawuthi uyajola wena ushenye nangi phela umuntu wakhe ethi umdinga endlini in 5 minutes. wesisi Yena nathi ngiyabonda. Ngithe asiye. mtshele Angivanga sister. uyamondla. Bale phone. Ayidropheleni angithi uthena. Guys listen, uyamondla. Listen. wesisi Yena nathi ngiyabonda. Ngithe asiye. mtshele Angivanga sister. Drop le phone. Ayidropheleni angithi uthena angifanele ukukhuluma. usile wena futhi angazi sister unathi cha akakufonele nezifebe zakhe umuntu wakhe Usuyayihlekela nje. lo ngambizi ngesifebe. Hawu wena angeni indaba engazazi lana ngoba mina ngizama ukunisiza lana wena sister wena udla umuntu wena. inhlongo inamba yakhe losana leyo ndoda eyami. Le ndoda ekananga my sister uhamba naye. eyami indoda eyami Yazi yabona boyindoda. Ngiyavivinya ngisehlane ngicela ungitshela ukuthi ngilaphi njengamanje. uvivinya ukunuka yini Nginqeni phela mina. Hayi Ayiphele le ndaba. sister ungasho ukuthi kuphelani wena kuphelani kodwa ngibuka kahle ayi ngesikwazi ukutshela ukuthi isigubhu ngoba wena uzosuka usihlasele la. homa Yeah. Hayi wena Hayi nathi homa hayi siswami nathi into yenzayo Ngicela ungixolele. into yenzayo nathi Beyiphutha kumina Kube nesizathu singenze ukuthi kwenzeke Nathi 4 minutes nathi 4 minutes. ngixolele. Ngicela. kimina nazo Inkinga le kahle nangathi ngizamuka ukulentozana isukuchazela angeke uunderstand lento le. sala nenkinga zakho Sikazothola nobani kunathi umenza hlukana noZama bese nawo uzomshiya kanjani? sala nenkinga zakho ayihamba impela sister hayi. Ngicela ungixolele. Eksekweni Vele uzomjaha vele mele enze njani? Enze njani? nenkinga zakho ayihamba impela sister hayi. Ngicela ungixolele. Eksekweni Ngiyekele madoda. hey usokubamba ingane wena. Angamtholani lo muntu ne? Angamtholani. Angizwizwini intombi yakho kade ithuka my sister iyamthuka 3 minutes njalo. 3 minutes now. ngayo zonke izinto engaphansi kwesiketi ihlulwa yini ukuxolisa mfethu uhlulwa yini. Inkinga kunendingo eziserious ukuthi ngeke nizazi lo muntu lo ngimthole ningekho nini. So nina yini lento enikwazi ukuyimosha lento le. Anazi ukuthi lento le sicale ipha ngisho. Ngicela ningeke. Miyekeni hamba
lokukhula umuntu engekho la ngeke uzuwina ngisho ukuwina kulowo muntu ngoba vele wena usiyoyoyo uzowina akumangaze awine njalo guys hawu yekingane wena hey sambe futhi sibayeke lapha hey phela kabuhlungu phela indoda isingile ifika la inabafazi abayi2 yahamba ina 0 hey bana phela kabuhlungu guys anyways ready cut thank us for tuning in sombona kuyepisode landela and let me know what do you think nomfazi like she's so smart and manipulative lalela this is what she did so isaqale relationship vele besiyibona lento le but then nokuthi avela ahlukane naye uthe fonela lo munye uma umfonela lo munye uhlukane naye bese naye uhlukana naye ukuze sekana 0 wives manje lo mjito seka 0 seka single manje usmart lo mfazi be careful la ngaphandle we'll see you guys in the next episode but do you think this is what the guy deserved maybe this is what he deserved ningazizwe ku comment section I'll see you guys later thank you for tuning in peace out